Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavidiyo amaningi kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ungafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavidiyo engiwenzile uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngokugunda, ukuphupha ugunda. Okubalulekile okumele ukwazi ukuthi-ke onke amaphupho nezinwele asuke ebikezela-ke ngamandla akho noma lo-ke osuke usephushini. Ebese-ke ahlukaniswa yilokho okusuke kwenzeka noma okusuke kwenzeka kuzona iy'nwele, ngibeke kanjalo. Ukuphupha uzibuka kusho ukuthi-ke uzothola uthando maduzane, kodwa lowo muntu kungenzeka ukuthi uthandana nomunye umuntu. Ukuphupha uy'kama izinwele zakho kusho ukuthi uzolahlekelwa yinto ebalulekile, kanti-ke ukushintsha umbala wezinwele kuzosho ukuthi-ke kunenkathazo ezayo. Ukuphupha-ke sezikhulile kakhulu zizinde kusho ukuthi-ke usungumqambimanga, futhi-ke uma sezibomvu kufanele uziqaphele izitho empilweni yakho. Uyabo kunezitho okumele uy'qaphele. Uma yiphuma iy'nwele zakho kusho ukuthi-ke ukhathazekile ngenxa yabantu. Ukuphupha zikhula, lokho kusho okukhulu ukukhula kwamandla onawo. Kungaba ngokwesikhundla, ngokomsebenzi owenzayo, kuyandlondlobala nje, ngaba amabhizinisi, yonke leyo nto. Ukuphupha unempandla kusuke kusho umcebo noma-ke ngithi ingcebo nempilo enhle kwezimali. Uma ungowesifazane, kanti uma ungowesilisa ozwana naye enempandla ephusheni lakho, kufanele ngabe nindawonye futhi-ke nizoba senkingeni. Akufanele ngabe nindawonye futhi nizoba senkingeni maduzane. Ukuphupha uzigunda, lokho kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa amandla onawo noma-ke ukuncipha kwawo. Kubalulekile-ke ukuba uqaphele lowo osuke ekugunda izinwele okanye nendawo osuke ukuyo, ngoba-ke lawo mandla asuke ezolahleka ngenxa yakhe lowo muntu osuke umbona ephushini. Kanti nendawo osuke ukuyona kumele uyiqaphele. Uyakwazi ukusibuza kwi-comment, ngizobe sengithatha-ke imibuzo ngenze izimpendulo lapha kuma-comment section. Ningakhohlwa-ke ukusifolowa lapha ku-TikTok bese-ke niya-subscribe-a ku-YouTube. Nakhona ku-TikTok sicela si-subscribe bakithi lapho kwi-bio, usi-inbox-e ku-TikTok ucele inamba ka-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni uma wena-ke ube nephupho. Nisale kahle.